I just woke up and ngibona ivideo kaNgizwe. Imani ke okay but Ngizwe siyavuma sizohamba kodwa nginombuzo ophuthumayo. Uyakhumbula ngenkathi sihlangana nami eSlow Lounge eThekwini at the FNB Slow Lounge eThekwini earlier on this year? Do you remember what you did? Uthi ngikhumbuze but mhlawumbe usukhohliwe. Ababehlele eSlow Lounge bayongifakazela nabasebenza eSlow Lounge bayongifakazela. Wena ngathi ngihleli at the business desk ngisebenza with my MacBook, ngisebenza, I was finishing a document. You stood up about 5 times to try and get my attention. The first time usukumile wenze ngathi uzothatha newspaper emva kwami ngoba la ngihleli khona kunama newspaper emva kwami ngakubuka. The second time wasukuma wenze ngathi uthatha imagazine, ulokhu manje ungibuka kodwa ungasho lutho, ngakubuka nami ngangasho lutho. Okwesithathu ususukuma wasukuma usuhlangana nami ebar. Mangifike ebar ngizo-order isiphuzo, nawe uyasukuma uzo-order isiphuzo kodwa into yangimangaza ukuthi etafuleni la uhleli khona isiphuzo sakho wawunaso and wawuhleli wedwa futhi. So okwesi-4 ke wasukuma futhi weza kumina ebusiness desk wangidlula at this time waphinde wangidlula futhi wase wama wangibuka. I eventually ngakhipha my earphone ngakubuka because I thought khonto esilo ufuna ukisho, wabingelela wathi sawubona, hayi nami ngavuma ngabingelela ngaphinisela my earphone ngaqhubeka ngasebenza. Okwesi-5 wabona ngoba sengiqoqa ikhwama zami sengifaka ilaptop ekhwameni sengidonsa nani suitcase wasukuma weza kumina. Your exact words were, how ngiyafisa kube ngilitholile ithuba lokukhuluma nawe. Hayi nami ngihleke ngithi hayi mhlawumbe nangelinye ilanga uthi hayi nangelinye ilanga impela nje uyokhuluma nami. Hayi nami ngihlekele ngisuke ngihambele. Ngangazi ukuthi kwakuyimpawu lezo zokuthi wena uyazonda ngoba nakho thina amagezi kukhona into esikwenza uyifile noma uzama ukupretenda engathi you didn't know you were talking to a man on that day. Ngangafake makeup and ngangashefile futhi netshebo nje ayikhona nje ivelele khona. Yebo ngangikhindile izinqa zibhekushuzela zibhekele. So wena wabona nini ukuthi amagezi are wrong? Wabona ngalolo suku lolo ngenkathi uzama ukuthola attention yami ungakwazi ngisho ukukhuluma nami noma mhlambe ubone manje? And yini le kwenze ukuthi ubone? Yini le kwenza ukuthi uze ubone ukuthi amagezi are wrong? Because mina ngokwazi kwami ayikho indoda straight ezoxaka ukuthi thina as gay people khona into esiyenzile noma mhlawumbe uxakwa ukuthi what we make you feel as gay people, because I know I made you feel something. But Ngizwe, I know I made you feel something. You couldn't even speak. Wama wasukuma waphenduka ingane esecrash ungakwazi ngisho ukukhuluma. Ubuhle bami bokudida izinqa zami zikutatazelisa amathanga ami ekwenza uzibone uvithikile wahluleka ngisho ukukhuluma. So it was that day la wabona khona ukuthi amagezi are wrong. Cabanga ke ngalolo suku lolo kube lento wena othi asiyenze le ukuthi amagezi axoshwe ashawe kanjani kanjani. Should nawe ngabe washawa? Asenze ke ngathi wawungazi mhlawumbe ukuthi ukhuluma nomuntu wesilisa, asipretende ngathi wawungazi. Uyabona ukuthi ngamba washayela into engekho. Homophobia is so dumb because akekho umuntu ongabuxakwe indlela omunye umuntu aphila ngayo ibingeke izikwenzele lutho, because asithathi imali yenu asithathi lutho siyaziphilela nje. Kodwa ke mina bengicela ukusheshe ngiphendule ke bhodwa wami. Uphike futhi mawuthi uyaphika. Usheshe uphike bhodwa wami mawuthi uyaphika. Khona nababe khona eFNB Slow Lounge nabasebenzi base FNB Slow Lounge bezofika bavume bathi hayi siyakhumbula impela ekwenza lokho Ngizwe etatazele ngathi tissue elenge bathroom yase rank. Yeah.